0712683989 for viewings or for more information. Nganza kwethu nansi imoto ethengiswayo iToyota eTOC laphana yonke into all in order laphana ke nganza kwethu. Price sicela 85,000 rand. Imoto isesikhemelele kwamhlaba elingana 0712683989 for viewings or for more information. Sanibona noyenganza wethu, angimele lephinde futhi ke nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili. Mina ke lami igama umfazi ngintuthu ngakho malo bathi ila sibona amagomede. Ngiphinde ngicela ingane wethu ke ukuthi mangabe usemusha kuleli khasi, cela nje show ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wenganza kwethu indlandlalazi yomkhonyovu ivuke ngolaka ngenkathi iphendula amakhomenti laphana ku-TikTok. Omunye ewokazi eyitshela izindaba zokuthi ayondli-ke nganza kwethu. Kule video agcine sekuphoqele kulekhiphe ngenxa ke yobuningi babantu bekade-ke laphana bemtshela izindaba zokuthi-ke kudume ukuthi akondli-ke nganza kwethu. Kule video ubonakala evuka ngolaka, abonakala ukuthi nje iyamcasula neze lento yokuthi akondli. Kubalulekile ukuthi-ke sebaningi abantu abakhuluma lezo ndaba, kodwa-ke uthe-ke akayiphendule le ndaba ngoba uyabona ukuthi abantu bayadlebeleka nalolu daba lokuthi yena akondli. Kule video kubonakala evuka ngolaka amchaphana ngey'nhlamba laphana eziningi ezijolela. Ngizukwanda kakhulu nansi ivideo ngana kwethu izule kabanzi mayelana nalolu daba. Ake ngiphendule nomkhunxavu lo, leli thuku leli silulu lala-ke mbubulundu undini nokukhuluphala ngathi awucabangi. Ningangijwayeli kabi mina niyazi. Mina ngikaze ngizalisa isifebe, mina ngikaze ngizalisa umhequni, angikaze ngilala nomuntu elambile, ngikaze ngicela umuntu ifavor bese ngilala naye. Ngeke ngihambe ngiphostwa mina, ngeke kuze kwenzeke lokho. Uma wengane yami uyangihlonipha, ngiyamhlonipha nami noma ngabe ukuphi la khona. Futhi anginayo ingane engingayazi mina igqokisa isibani. Eyami ingane yaziwa yimi ukuthi yini eyithandayo ekudleni, yini engayithandi. Singajwayelani ngami. Le comment cishe esi-15 le. Sengithi angidonse-ke wena mbhunsa ngoba kade ningibelesene. Umkhunxavu undini nokukhuluphala ngathi awucabangi. Lesi silulu lesi. Ningalinge nje ningijwayele kabi mina. Noma ngabe nini, noma kuthi umdidi wakho usufuquza wazi waphuma ngaphandle wanombongo njengowendlovu. Ngijwayele kabi mina. Siyi comedian mina. Linge.